Ethini nditya, ethini nditya, ethini nditya, ethini nditya. Awu bafowethu, niyasazi isimo sami ngolife. Sengisho ukuthi niyasazi isimo sami ngolife bafowethu. Inkinga bafowethu, siphoqwa isikhathi. Nizwile ukuthi isikhathi asisavumi. Bafowethu, ngiyanibingelela, lo bingelela ikhomanda yamageza amahle, ubest kalazi. Bafowethu, asisekho isikhathi, angidlulisa amazwi okubonga ukuthi niphume ngobuningi benu nizokweseka umcimbi kaMacingwane. Bafowethu, niqhubeke njalo. Makuthiwa khonolele funa simvuse. Niyasazi isimo sami bafowethu. Ngenxa yesikhathi ikhomandi siphuma kanje. Yezwa, ikhomandi siyahamba. Abafana bami, ushoni wami, yakuphisa, abafana bami, ushoni wami, yakuphisa. Ikhomanda phela le. Lezwa abafana bami, ushoni wami, yakuphisa. Angifuni ukulimaza abantu mina. Mina ngathi ngizahambela le. Yeah. Whoa. Yeah. Thulani thenze. Yeah, ngizobafaka amaqembu. Uyazi namhlanje ngizogibela imveli umngani wami onjani. Le ngoma yami isiyazenzela yona. Ethi yona mwe, buya phela nu, wobuya phela nu, we kaza sakhumbule ngani isihamba sami. Wo savota, savota, wo sangena, okhethe thina savota. Wo savota, savota, wo sangena, okhethe thina savota. Ngiguqile baba. Ngithi ngiphala. Owe, awe. Ngiguqile baba. Amadolo baba. Ngithi ngiphala. Owe, awe. Angisizi, angincede, angisizi, owe. Iyeza sithi ziyaza ziyaza zendijana Washiyana abaculi babhekile wahamba nditane washiyana abasakazi bakhathelifa wahamba cwensa washiyana mawona abheke ifa lakho nawo. Ungabe ngiyahlanganyela kumatshe msaba madini ungabe ngiyakiyamela kumatshe msaba madini ungabe ngiyahlanganyela kumatshe msaba madini ungabe ngiyakiyamela kumatshe msaba madini ngile amuntu mama yathi kumatshe msaba madini babheke ifa lakho nabo. Bye bye bye. Awu, siyabonga, siyabonga, siyabonga kakhulu. Wethu. Azakwethu simshayele ihlombe insizwa. Simshayele mkhulu ihlombe insizwa. Ngiyabonga kakhulu kanti futhi yezwa. Ukhulu ngakho ngithabo zodwa kangaka. Awutabelane tabelane. Azuhamba. Awu. Waculana le ngoma. Eh? Manje ke ngane zakwethu sesithula umfoko nondindwa ogogozela amanye amadoda usigodi semnyama esithakela ngatshitshi namathekisa asangashazwa udlala bemphathaphatha okwento yentombazane umfokashabeni umfokakhuzwayo. Into engiyithanda ngale ngani ngane zakwethu, sihleli sonke sihlangene ngegama elilodwa. Uyasazi isimo salo, angithi akunaqhawe lakho la seningaqhubeka niyijajele kwa-Facebook, kodwa hhayi la. Baphi laba? Jazz, jazz, jazz. Yeah, okay. Yeah, 1 2 1 2. 1 2. Aye, mapita yeye. Okay. Haleluya. Ayeye maphita yeye. Ayeye maphita yeye. Niyayazi lento ichaza ukuthini? Yibridge leli yona nto ephethe okhile. Uma ungakwazi ukushaya isiginci ngeke kwazi siya kwenye indawo manje kodwa khona la. Nisajabule? Haleluya. Ngize kancane la bekunezikhumbuzo zabaculi. Othi ngithule ukuthi. Hallelujah. Nisekhona. Niyala phezulu. Kuthiwa ngikhathwe nobani? Minyala phezulu. Izandla phezulu. Impi yamatekisi we. Impi yamatekisi. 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 Nisajabule. Sibatshelile ma. Esinidlalela yona ingoma ezizayithola kule album ezophuma. Ayikazi umuntu kodwa bengithi nje anginihlabele kwenonile kancane. Njengamanje sesizovula-ke amaphiko, socela sime kahle kuze sikwazi sonke ukuthi siphefumulisane kahle. Asiyakaza sonke, asiyakaza sonke enkundleni bafowethu. Asiyakaza sonke, asiyakaza sonke, asiyakaza sonke. Wonakaleke manje. House, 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 house. Wo minister, awusondele mfowethu. Sondela, cela nimshayele khona ihlombe bafowethu. Akenasha sikhuluma nengoma hayi. Bhiki, akenbaya sikhuluma Ingoma elidlalayo imnandi sijabulisa izizwe zonke uyena yeni hayo Bashamba bafowethu sibongile ubanane lensizwa ibithe ngizoyibonga emva komcimbi ngoba ngiba matasa isikhathi angibinaso la bafowethu kwagqoza kumbala ukuthi ngithole ithuba kodwa nje bafowethu.